Angena ngeke ngawubhala inkondlo ndoda. Lela kusasa elalihlobe ngezinkanyezi. Lela phambili esasiliphilela ngezinjongo zokujabulisa ikusasa. Lela khaya esalakha ngezinjulo zemicabango. Laba bantwana esabaqamba bengakazalwa. Konke ngabe sekwashabalala. Laba bantwana bengakaze bazalwa ngabe sebaphangalala. Ithuna labo likuphi mama ngitshele ngiyobeka izimbali. Malisezinhliziyweni zethu. Kweyakho ngiyofika kanjani ngoba nayo seyangibalekela. Leza zinyoni bezindiza ndawonye zishiyane nini thina besingamajuba ahamba ngamabili. Ezinjulini zobuhle bamehlo akho bengibona injabulo yaphakade nalawo mehlo akho anesono-ke awaze kanjani ukungitshela ongesile ngaphakathi lakho.